Kodwa uyamazi lo mfana ohlala kubo kwentombi yakhe mayesezokabe strict aza discipline abafana bakhona namantombazana akhona eQueen ngoba uyazi ukuthi ungakuzwe kuthiwa kade sethethisa umfana wakhona lo hlupha uhamba ebusuku ethi yabo wena usuzodila nami manje usuzodila nami into ezokwenzeka uzohamba la ekhaya into ezokwenzeka uzohamba ngempela uhambe uyophila lempilo ofuna ukuyiphila le ngaphandle ngoba sikhathele manje kuloku sikhuzana nawe kunini ukhuzwa wena kunini ukhuza umaso wakhuluma wakhathala usisi wakho swakhuluma wakhathala sekukhona mina manje awusezukuyenza lento awusezukuyenza lento kaMathanda kade uzenzela yona la ekhaya okwamantombazana akhona mekathi aphume yako boyfriend bawo abaziwayo boyfriend uzokuthiwa useyawa klasa uyawalwisa uthi laba bafana laba funeke bakhumbule ukuthi ikhaya leli anizongena nje niphume ngendlela enithanda ngayo ukuthi kuyanyonyoba kwentombazane uhambe emva kwezindlu kuya ku boyfriend usemile lapha ngezansi ngepholo nangu nesikhindi nevest egcekeni useyabuza ngempela sibani uyapi khona ngempela izitsha ayiwashiwe nje kuphekiwe njengoba usujomba nje uphuma uhamba kanti umthetho wakho ngizokhuluma kuze kube nini nani ngizokhuluma ngicela niwatshele lamadodeni ukuthi la ekhaya akusahambi ngalendlela le akade kuhamba ngayo kukhona mina manje sekunomthetho la ekhaya sekunomthetho la ekhaya lento yokuyilawula iyaphela futhi mina labafana bena ngibasaba umtshela ukuthi uma umfana enenkinga eze kimi sikushove lapha kugwala ukufa baya la ekhaya bathi bayamthanda ngoba angithi uyasebenza uyahola abuye no plastic qiqinile imali yakhe seyi kubo mabethi bayafona bathi nkosi yami siphelelwe impuphu siyacela usisiza athi yabona lento yabantu basekhaya ngempela iyangicasula kuze kuzuma wala ekhaya ngale uma wentombazana abuza ukuthi yini ngempela umkhonyana bamhluphelani bathini ithi intombazana hayi yabo nje lempi yakhe yakuba iyaqhubeka ngempela iyaqhubeka ngempela lempi yakubo bayamhlupha kade becela u200 rand bamhlupha kuthiwa bayamhlupha ngoba bebecela u200 rand kodwa izolo kade ekhipha u3.5 la ekhaya ithi abayocosha intonyana ezishodayo nengane yala ekhaya leyo kuthiwa ayikhokhile kwi-matric dance kade ekhipha imali ethi ayihambi ikhokhe imali ye-matric dance kwathiwa usazocelwa nemali yokuyithengela ingubo ezoyiqoka kwi-matric dance kubo bacela u200 rand bathi baphelelwe impuphu noma uma wakho uthi uphelelwe ushukela wetiye adinwe uzuma wentombazane ethi hayi kusho ukuthi nje laba sebedinga mina lo mama kahle usedinga mina ukuthi ke fonelwe yimi ngoba angimazi mina ukuthi umfazi ongahloniphi kanje umuzi wenye indoda ngoba umzwendoda lo yikhaya leli uma ezoba nenkinga nokuthi umkhwenyana uhleli la ekhaya kusho ukuthi kuzofanele ukuthi ngempela akusho kimi kucaca ngoba phela manje akakwazi ukuthi bayamhlupha uhleli la bayamfonela njalo bayamhlupha hayi sebezofonelwa yimi ngempela uzwesho naye ethi hawe ma kuzofanele ngempela ukubafonela ngoba mina iyangicasula lento yasekhaya angazi ukuthi ekhaya mina ngempela bafunani ngoba ngihlalele nomuntu wami la kube yilokho uthola ukuthi ingane zala ekhaya uyena oseyidiscipline usiyathetha sekuneyinhlelo engasabukwa ku-TV ziyamcasula ngoba ingane zala ekhaya mayithi ihleli buku TV uvela ixosha athi njengoba uqolozela iTV nje wabhalile ama-homework njengoba uqolozela iTV wabhalile ama-homework kukhekezele nkosi yami kuhambe kongena ekamereni kulishiye uzalo kulithanda and kuyaziwa ingane zala ekhaya ziyayithanda iTV kodwa ngoba sekukhona yena ayisakwazi ukubuka iTV abafana bala ekhaya ibhola mabeke babuka ibhola kuyi-weekend ngoba yena usupport iPirates makuyi-case uyabaxosha makudlala iCase make wahleka umuntu wahleka ukuthi iPirates ikorelwe noma idliwe lowo muntu lowo ngeke aphinde abuke ibhola ngoba uyabadiscipline ubafundisa nina umthetho wakhona seniyiphathe kakhulu le ekhaya umzwe sethi nina umthetho wakhona niyiphathe kakhulu la ekhaya ngizosilungisa lesi simo ngizodila naso make afika umuntu wesilisa la ekhaya oze la ekhaya ngisho ngabuze kuma wakhona kuyamcasula lokho umzwe sethi yazi mina abantu bala indawo bangicasula bahloniphi ngoba yikhaya leli manje bayangena nje umuntu uphuhle usema ngeenyawo lento iyangicasula